Imsono, inhlunu abafana namantombazane laba abathi uMthandeni akonanga lutho uma ngabe ethuka efokofisa laba abaqala ukumlandela efika emculweni engakakwazi ukucula, engakazi lutho, esabhayiza, engelutho nje. Mayefokofisa labo bantu labo okuyibona abambekezelela ehlupha uMthandeni, engenayo sidalo inhlonipho uMthandeni, efika kulomculo ethuka wonke umuntu, uMthandeni enempakamo, uMthandeni engakhuzeki, eshaya abantu in public, edaka utshwala in public, bambekezelela obhuti abadala nosisi abamlandela lapha ya esafika. Uthi ke uMthandeni labo bantu bonke fokof kubo, uyabafokofisa, uthi abamxege, abasuke eduze kwakhe. Yena usehamba nama 2K lawa amaze manje ngo-2023 ngeParis. Lama 2K angawazi umlando kaMthandeni, angakwazi ukuhlupheka kaMthandeni. Lama 2K angamazi uMthandeni eswele, engenazo ngisho impahla zokugqoka, eboleka konke lo V, eboleka laphana, eboleka ngisho imoto. Labo bantu ababemsiza, labo bantu ababemkhulisa, labo bantu ababemdodisa, labo bantu ababemsupporta bethenga umculo wakhe, ebhimba uMthandeni engakwazi ukucula, bembekezelela ngoba befuna ukumbona kusasa eyilento ayiyo namhlanje. Uthi ke uMthandeni fokof labo bantu, maqede kusukuma iphukuphuku, kusukuma imsunu yonina. Ithi uMthandeni ukhulume kahle mayikhuluma kanjalo, ithi uMthandeni akonelutho uma ekhuluma kanjalo. Uma ngabe obhuti abadala abayazi inhlonipho, uma ngabe besukuma begxeka bemlungisa uMthandeni, bemkhombisa iphutha lakhe, kusukuma ezimxhiliba into eyinuka amasimba uyibuka nje, zithi hayi labo bhuti abadala bama 70s nama 90s nama 80s bayatetema, zithi akukho lutho embi ekhulunywe uMthandeni. Ezinye zithi uMthandeni ube right. Kukhuluma omayinyela izinto oyibonayo ukuthi umayinyeleke lo, uqhuqhembethe lo, akamazi uMthandeni esathuka wonke umuntu. uMthandeni abamazi uMthandeni ethuka obaba abadala, abamazi uMthandeni eshaya iy'ntatheli ngeyimpama, uyabona, abamazi uMthandeni esafika nalento ekuthiwa umshovu wenkani, engena emcimbini la engamenyiwe khona, afike one yonke imicimbi, one yonke into uMthandeni. Abamazi uMthandeni enjalo, bamazi uMthandeni esezama ukuyiqoqa manje, nakhona esenziwa ukuthi phela manje usekhulile, iminyaka iyahamba phela. Ukhuzana ulo eqopha imilando ngapha nangapha. Imuphi umlando yena azothi mayifile kuthiwa wake wawuqopha, ngoba ezibiza ngembangi kaKhuzana. Lezi ikhova ezimxhiliba idwanyampupho omanuka insangu, omanuka isihlama laba bathi hayi uMthandeni ube right. Laba abakhalayo bayatetema. Uyabona nje ukuthi nizinhlunu nje, nimsunu nje namagolo nje. Kusho mina ngumfo kaMakhanya, msunu onyoko ngeke ningenze lutho. Kade niyanya niyadakwa futhi.